Azobuyela enkantolo ephakeme yaseGoli kusasa amawele akaThulsi asolwa ngecala lokucija itulo lokuhlasela indawo ezehlukene eNingizimu Afrika. Leli cala lihlehliswe ukuze abezindaba bezokwazi ukufaka isicelo sokusakaza bukhoma ukuqulwa kwalo. Bebevele enkantolo namhlanje ukuze inkantolo izonquma ngosuku lwecala. Baboshwa ngo-2016 kulandela ukugasela kwabomthetho eindaweni ezahlukene eGauteng. Benqatshelwa ibhayili izikhawu ezimbili kanti sekuphele iminyaka emihlanu bebhadla ejele. Umbuso uthi usukulungele ukuqala ukuqulwa kwaleli cala emasontweni amabili ezayo. Kusenjalo lihlehliselwe umhlazi ngama-24 kuMasingana icala elibhekene nosolwa ngokuba ngungqondongqondo ekubulaweni kaThekgofatso-Pule. Isidumbu sikapule satholakala ehlathini eRoodeport entshonalanga yeGoli ngoNhlolanja wangonyaka u-2020. Wabe enezinyanga eziyisishiyagalombili ezithwele. Umsolwa kuleli cala uNtuthuko Shoba nowaboshwa emzini wakhe eFlorida nyakenye kulandela ukuthi owaboshelwa ukubulala uPule enza isivumelwano sokuba ufakazi wombuso. Leli cala lihlehlisiwe njengoba umbuso kanye nommeli womsolwa besazobhekisisa ubufakazi obuqukethwe umakhalekhukhwini. Umndeni kaPule uzokalise ukudumala ngokuhlehliswa kwalo. Sisekuzo ezithinta amacala ezinkantolo awaphike wonke amacala abhekene nawo amaphoyisa amane asolwa ngokubulala uMthokozisi Ntumba khathi kunemibhikisho wabafundi ifees must fall eGoli nyakenye. uThepiso Kekana, uMothe Wathatha Boyitumelo, uMandimeja Likhodi kanye noVictor Nkosinathi Mohammed bebevele enkantolo ephakeme yaseGoli. uNtumba wadutshulwa wabulawa khathi amaphoyisa evulela ngenhlamvu kubafundi ababebhikisha eBramfontein. Lamaphoyisa abhekene necala elilodwa lokubulala kanye namathathu okuzama ukubulala. Okwamanje angaphandle ngebhayili yenkulungwane eziyisishiyagalombili zamarandi umuntu ngamunye. Elimpopo lihlehliselwe uNdasa icala elibhekene nabalisa abahlanu abasolwa ngokubulala owesifazane owabe engusomabhizinisi uMokwena Mabusela Lishabane kanye noTebogo Mphuthi ePulukwane ngo-2020. Laba badutshulwa babulawa khathi beyobheka indlu ababehlose ukuyithenga. Abasolwa bebevele enkantolo ephakeme yasePulukwane. Icala lihlehlisiwe ukuze bezokwazi ukuthola abameli.